Hey guys, welcome back to my YouTube channel. You are here on E News, and this is how we are now going to interview a local citizen who heard the sudden boom that happened in Durban. Hayi Ntombi Ma'am. kuthe boom ngempela. Uyabona kade ngilele bese kudlala indaba zalokhu njani. Yes. Ngavesana ngikwazi ukuthi Babuzani lani babuza indaba yakamthiya. Ma'am, Yebo, one sis. person. Oh. Lalelani kanazi nina makhi. Mina bengikhona ngiyibuka lento. Yazi ngeke ngaba nomthandazo omncane ngathi uNkulunkulu wami yenziwani lengane ebhasini ikhokhile ngoba indoda yakhe vele yaqhamuka sisi. Kwangathi ngilokhu ngimsola lo yabhuti lo yayana. Angithi ngaye ngabamema ngane yami emkhulekweni. Yes, ma'am. Mangabe ngibamema umfokazana lo akafikanga kwafika umfazi nezingane. Wobona lapho ukuthi into ayihambi mangabe kukuthi ngoba usalelani ubaba wakhona. Kancane kancane yaba mina ngiyamsola ukuthi mhlawumbe uyibo laba abawumhla 30. Manje umlilo kanjani why? Nanso ke phela enye into. Yangikhumbuza isithando somlilo. Niyayikhumbula indaba yamadoda amathathu esithandweni somlilo. And yaye ngaqali lapha ngoba noMose wathi ehamba uMose kwavele kwasuka mysterious fire ehlahleni. Kodwa into eyayixaka ngalesi sihlahla ukuthi asipheli silibele shile. Kwase kuvela izwi likamveli inqange lathi khumula izimbadada Ntombi mina ngoba ngicabanga ukuthi iqhuma igesi lapha. Oh, Ngicabanga oh, ukuthi yes, bese yes, yes. kwaqhuma